Nina bakambombo shomnyama nazi indaba ze-1KZNTV nifundele uphilano kaCebekhulu okamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Undosi uthi indida eYiphoyisa elibulewe. Cishe zahluthana kwe-DA E-Luthuli House. Kanti kuvulwe ibhuloho leigidi emtshezi. Sanemukelani nebesilo kwindaba zethu ze-1KZNTV. Ngqongqoshe omnyango wamaphoyisa kuzwelonke ubheka icele uthi sekuyintsaka avukela kohle komchilo wesidwaba ukubulawa kwamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokhu kusho ngesikhathi kehambele kumndeni wePhoyisa Roger Mavundla odutshulwe wabulawe kanye nomndeni wakhe emotweni eseyongena ekhaya lakhe. Undosi uthi akujwayelekile ukuba igebengu ziqothe imbokodo nesisekelo njengoba zenzile kulomndeni. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uMagaye uthi kamaphoyisa kumele azivikele uma ngabe bona ehlaselwe. Sibonakala sikhulu isihlava sokubulawa kwamaphoyisa esifundazweni KwaZulu-Natal. Lokho kuvezwe ungqongqoshe wamaphoyisa kuzwelonke ubhekicele ngesikhathi ehambela umndeni wephoyisa endaweni yakwaNzimakwe elibulewe ngokudutshulwa labulawa nengoduso abantwana ababili kwathi oyedwa wasinda okumanje ulwela impilo yakhe esibhedlela. Ucela uthi amaphoyisa kumele azivikele uma ebona ehlaselwe. Amaphoyisa siyawancwaba ngesonto elidlule nje singcwabe iphoyisa eJozini, National Commissioner, Provincial Commissioner bebekulowo mngcwabo. Ekuyinto ejwayelekayo kodwa engafanele ukuthi siyijwayele. Okubi ngaleli esobona la ekhaya kwaMavundla ukuthi baqotha imbokodo nesisekelo ezigebengu zibulele iphoyisa lethu, umama wasekhaya, abantwana abathatha bebe lapho, ababili basala enkundleni, oyedwa ubangwa nezibe esibhedlela. May undertake, they must use a deadly force. Manje udeadly kudeadly, angeke umtolike ngenye indlela. Kufanele amaphoyisa akala umthetho nokuphila kwawo nokuphila kwabantu baseNingizimu Afrika labo abaphethe kahle umthetho. Akubalance kokubili. Nabo umthetho kufanele ubavikele. Yivumekele yakho ukuthi amaphoyisa siwanika amathuluzi okusebenza. Akuwona okuganga lawo mathuluzi, awokusebenza. Okunye kokusebenza ukuthi asetshenziswe ukuvikela impilo zabantu baseNingizimu Afrika abanomthetho nawo akwazi ukuthi ayivikele. Siyamemeza amaphoyiseni. Ungqongqoshe uthi ukhona umkhonda sebenawo ngokubulawa kwephoyisa kodwa ngeke bakwazi nokutshela umndeni ngoba bafuna ukuyibambisa avele emgodini ngezimpondo ingazibuyele phakathi. But elikhulu kasikwazi ukuyisherisha nanoma ubani kwamanje nanomndeni asikwazi ukuyisherisha nazo lezo inkomba sizolandela but engathi sesokhondweni sisendleleni eyona ukuthi sokwazi ukuyithola impendulo bekwenze njani. Ukhulumela umndeni wakwaMavundla umfowabo kaMufo omdala uthi kubathusile ukubulawa ngesihluku kwamfowabo ngoba ubesebenza ngokuzikhandla esebenzela umphakathi futhi ethandwa. Ey'phathena behluke kakhulu, even umphakathi aweneme uyakhala umphakathi ngokulahla. Thina nje sigqemeke ilokuzana engeqiwantwala sisi ngoba besikhuluma nje iqiniso. Besithembele kuyena. Though ngimdala mina but bese ubekhombisa yena ukuthi hayi ngomqondo noma ngezenzo zakhe uvuthwe kakhulu mfethu. Ukhulumela umndeni wakubo kaNgoduse yiphoyisa uthi bafisa umthetho udlala indima yawo. Besifisa ukuthi babubhekicele nje basefike kwafika lana ukuthi ayisumele lento kubanjwe labantu abenze intempi ngoba ihluke basenzile kuba zibabula nezingane. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuza Amando Sicele ngikwaNositha. Kusize ungenelele kwamaphoyisa ngesikhathi kusuka umsindo eduze kwemkhulu le-ANC E-Luthuli House eGoli ngesikhathi amalungu e-ANC Youth League ezama ukuphazamisa iqembu le-DA ebelemasha ngaphandle kwalamahhovisi. Leli qembu libambe imashi ngoba likhala ngokuthi kalihambisani nohlelo lokucishwa kagesi nokwenyuswa kwamanani awo, ngakho-ke likholwa ukuthi zonke lezi inkinga zidalwa inhlangano ebusa kuleli kaKhongolose. Umholi we-DA ukhwele wadilika kulabo abagxeka imashi yabo ebebeyibhekise e-Luthuli House. Wathi izinkinga zikagesi asiqale ka-Eskom kodwa siqala kuwona u-ANC ngoba iwona okuhulumeni noqasha abantu kwisikhundla ngokubheka ukuthi bamalunga akhongolose. Why are you going to Luthuli House? Why don't you march to Eskom, to Megawatt Park? Why don't you march to NERSA? And my answer is simple. When you have a problem, you go to the root cause of the problem and you address it at the root cause of the problem. We don't have an Eskom problem. We don't have a NERSA problem. We've got
problem in South Africa. And that's why we're here. That's why we're not wasting our time at the union buildings or Megawatt Park. We're coming right to the source. Uphiko labantu abasha luthi luzohlela imashi ibhekiswe inkampani ephehla ugesi nohlu lwamasu acabanga ukuthi angaba isisombululo kwinkinga kagesi. But in our march, comrades, which is what we want to say to all of you as members and leaders of the ANC Youth League, we can't be a youth league that just marches and says we demand A, B, and C without presenting what are our solutions. So we expect yourselves in your branches, in your regions, in your provinces to be engaging young people on what becomes our responses to the energy crisis. We expect yourselves, young engineers, comrades, who are here today to come to the Youth League and say, as young engineers, as young energy experts, as young finance experts, as young governance experts, these are the proposals we are putting forward to the ANC Youth League, to put forward to the African National Congress, the mother body, for us to be able to resolve the energy crisis. So when we go to Megawatt Park, comrades, we must, in our hands as the Youth League, have a document that will say, this is the ANC Youth League's response to the energy crisis. Umhlawuli uthi nakumhlangano wenhlangano ozoba khona maduze bazofaka imbono yabo njengabantu abasha mayelana nokuthi kuba kufisa ukuthi kwenzeke kwisiphathimandla zakuyona lenkampani. Over the weekend, as the ANC, we are going to go into E-Luthuli, where as young people will be stating what our proposals are to solve the energy crisis, starting with the removal of the rector, whom we believe that his departure should be earlier than the end of March, comrades. We want, comrades, young, competent, black executives to be deployed and employed at ESCOM to be able to resolve our energy crisis, comrades. Beyond that, comrades, the DA-run city of Tshwane owes ESCOM 1.5 billion that they are not paying, yet they want to come and march here, comrades. Uteboko Sibisi, ngiseThekwini. Kube injabulo yodwa ngesikhathi ke kuvulwa ibhuloho elakhiwe ngemali engaphezulu kwezigidi eziyisithupha zamarandi endaweni yaseKholita eMtshezi maphakathi nesifundazwe KwaZulu-Natal. Amalungu omphakathi kule ndawo athi abethwala kanzima njalo uma ngabe kuneyimvula ezinkulu kakhulukazi ke beleqwa ngamanzi leli bhuloho ungahambeka sanhlobo kulona. Imeya kulo masipala uMduduzi uthi baningi abantu asebeshona kuleli bhuloho ingakho bebekubeke phezulu eqhulwini ukwakhiwa kwalo. Lizolekelela kakhulu isikole samabanga aphansi ibhuloho elisha eKholita. Lokhu kuvezwe uthishanhloko wesikole wase-Escort Primary. Umzima ebesihlangana bezana nabo ibridge lingakakhiwa abantwana ngesikhathi uma izulu linile abantwana bebengakwazi ukuthi bawele beze esikolweni. Ngiyakhumbula nje kunezigameko ezenzekile impela ethe kuba ningane esinye sazo ingane itekisi yangena nezingane ebridgeini. Kwacaca ukuthi abantwana sebe traumatize abasakwazi ukuthi baqhubeke bafunde sabayise emakhaya. Okwesibili kwakunezimvula eziningi imvula yayisihamba ngaphezulu amanzi ayisihamba ngaphezulu kwebridge bese singasakwazi ukuwela so othisha singasakwazi ukuwela futhi siyingane kwacaca ukuthi efuneke ngibikele umhloli wami ukuthi isikole asikho ngenxa yokuthi asikwazi ukufinyelela esikoleni. Imeya yomasipala inkosi Langalibalele uMduduzi Myeza uthe bafuna imali isetshenziswe ngendlela efanele. Namhlanje ke ngoba kumhla ka25 January sizolivula ngokusemthethweni emva komsebenzi obuwenziwe contract okuyena esamhlonza siwumkhandlu ukuthi sicela asikhandele leli bridge. Siye sithi thina okwabantu akuye kubantu njengoba kunjalo ngoba sisebasha siyafisa ukuthi nangesikhathi esizayo abantu baqhubeke bekwazi ukuthi basethembe. So asikwazi ukuthi sithi abantu abasethembe ekubeni mase kukhona imali eyikhona bese ingasayi emphakathini. Imali leyo umphakathi efikele ukuthi izolekelela umphakathi ngakho ke kumele ukuthi iye njengoba injalo ebantwini. Makhona ke namanye ama project esisazoya nawo ukuthi siyowavula akhona futhi namanye ama bridge esazophinda ukuthi siyowavula kanye nemigwaqo ngoba imali le eyabele umphakathi sifisa ukuthi ihambe njengoba injalo ifike kuwona umphakathi. Umyeza uthe leli bhuloho lidle imali elinganiselwa ku6.9 million wamarandi. Leli bridge lithathe nje inyanga ezo 5
ukuthi lelo khoze lakhiwe libize u6.9 million. Mhlambe umuntu akachaze ukuthi inhloso yokuthi lakhiwe leli bridge ingane ngoma ziyalana Escort Primary bese ingasakwazi ukuthi zihambe ngendlela ngoba labhidlika ngalesa sikhathi seyikhukhula last year. So sase siyasukuma ke ezumkhandlu ukuthi no ayikwazi izingane ezikusasa lalelizwe ukuthi siyibukelele zingayi ukuyothola imfundo. Sakusukumela ukuthi leli bridge lakhiwe. Ingakho ke leli bridge selakhiwe namhlanje sesizolivula kumhla ka25. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisescourt. Ungqongqoshe womnyango wemfundo ephakeme iscience kanye nezobuchwepheshe keleli Dr. Blade Nzimande uthi ukuphumelela ngamalengiso kuyifundo eziqinisekisa ukuthi abafundi bafunde emkhakha ebeyishalazela phambilini kusho ukuthi ikusasa lakulelizwe liqhakazile. Umphephethu usho lokhu kwekathi umnyango wakhe usemkhankasweni wokugqugquzela intsha ukuba ingene emkhakheni yezesayensi ubuchwepheshe kanye ke neminye. Unzimande usho kanjani kwesithangami nabezindaba nalapho becacisa khona ngenhlelo zokuqala kwemfundo emazingeni aphezulu kulonyaka. Ekhuluma kulesi sithangami nabezindaba ebesibanjwe ngohlelo lobuchwepheshe besimanje manje, ungqongqoshe womnyango wemfundo ephakeme kuleli udaluleke ukuthi kuthela izithelo ezinhle ukunxenxa abafundi ukuba ke bagxile ezifundweni ebeyishawa indiva phambilini. I'm happy that 65% of the 219,597 distinctions obtained by the matriculants were in critical subjects such as accounting, business studies, economics, mathematics, and physical science. This means that we are systematically addressing all imperatives related to the social justice principles, especially equity and redress. Lesi sithangami siza ke njengoba seyiqalile inhlelo zokwamukela kubafundi ezikhungweni zemfundo ephakeme ezahlukene kuleli. Phakathi ke kokubalulwe uNzimande ukukhathazeka ngokuhlunyezwa ngokobulili okubonakala kuhlanga ngonyaka ophelile kuzona ke izikhungo zemfundo ephakeme, inhlelo zokumelana nokucima kagesi kanye ke nokugqugquzela abafundi ukuba ke bangayibalekeli izikhungo ke ezithuthukisa amakhono. We are now changing the old adult education system, which was only focusing on academic programs, to also now include skills programs for people who had left school early or never finished school who wish to improve by acquiring a particular skills. We also have, having spoken about TVET colleges, our universities and community colleges, we also have a variety of what we call skills development programs, which we urge our matriculants and all other South Africans who wish to acquire a skill to consider. Our skills development system has planned for the current financial year to open about 107,000 workplace-based learning opportunities, inclusive of learnerships in various sectors of our economy during this financial year. Kujwayelekile ukuthi ke kubonakale imibhikisho kulezi zikhungo ngenxa ke yokungagculiseki kwabafundi ngezinto eziningi ezifana ke nokungahlinzekwa ngemali evele esikhungweni esilekelela abafundi, izindlu zokuhlala nokunye ke okuningi. Kunzimande uthi ke sebenxuse izikhungo ukuba ke zamukele abafundi abazoxhaswa yilesi sikhwama ngaphandle kwezihibe. Uphinde ke wadalula ukukhathazeka ngemali eyisikweletu kubafundi. The extent of student debt in our country poses a serious threat to future sustainability of our higher education institutions. Current student debt is at about 16.5 billion rand, and this cost of debt is about 1.5 billion per annum, money that could be directed towards infrastructure development and or growing our academic system. Kuxwayiswe abazali ngezikhungo ezingombombayi kanye ke nalabo abacabanga ukugebenga isikhwama uNSFAS. Endabeni ze1KZNTV kube kuNtomkhonamvubu ngiseThekwini. Ake sithi ishelele izitolo sophinde sibuye nezinye zendaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze1KZNTV nazo kwizona ehloko esithi ngezihamba phambili namuhla. Undosi uthi indida ePhoyisa elibulewe cishe zahluthana kweDA E-Luthuli House kanti kuvulwe ibhuloho leigidi emtshezi.
Umasipala waseMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal usukhipha umyalezo oshubile ubhekise kwizikhungo zikahulumeni ezingawukhokhela ugesi kamasipala ukuba ke zikhokhe ngoba kungenjalo izozithola ke zicishela ugesi. Lokhu kuhlalwe ngesikhathi ke lo masipala unesithangamisa bezindaba ukudingida izinto ezahlukene ezithinta lo mkhandlu. Emva komkhankaso oqale ngeviki ledlule umasipala uMhlathuze nalapho bubonakala khona ucisha izikhungo zikahulumeni esikweleta umasipala. Umphathi lomasipala uMhlathuze uNkosenye Zulu ukhipha isexwayiso esishubile esibhekise kwizikhungo zikahulumeni ezisemadolonzima ukukhokhela ugesi ukuthi bazoba nehlandla lesibili nalapho bezophinde bawucishe khona kwizikhungo ezikweletayo. Lo masipala ubusingethe isithangamina besindaba ukuzophawula ngezinto ezithinta lo mkhandlu. Kanti lo masipala uphinde waveza ukuthi ilinganiselwe ku-40 million wamarandi imali asebeyitholile emva kokuba beqale lolu hlelo lokucisha ugesi kwizikhungo ezikweletayo. The operation that you saw last week is just the beginning. We're not going to allow government departments to rob the people of Mhlathuze because this money that needs to be collected is in order for the city to be able to deliver services to the people of the city. So the operation is still very much ongoing. We have phase 2, where we are going to unveil a list of departments that are going to be disconnected. Imeya lo masipala uXolani Ngwezi useveza ukuthi kunabathile abadlala ipolitiki eshibhile ngodaba oluthinta imali engango-600 million wamarandi ezotshelekwa umasipala uqinisekisa ukuthi baletha izinsiza ngokwanele emphakathini. uNgwezi ekhuluma nabesindaba uveze ukuthi lolu hlelo lokuboleka kwemali lwaphasiswa amakhansela lomkhandlu ngomhlazi ngama-25 kuNhlaba ngonyaka owedlule. Ngaphambi kokuba ke siyithathe le mali le loan fanele sibhalele sibikele umphakathi ukuthi sizothatha le loan njengoba ke senzile. Umphakathi ke uzophawula ke nesunxusayo ukuthi umphakathi uphawule. Sekuyothi ke mawusophawulela umphakathi sithatha izethulo siye nazo kwi-council nalabo ke abamabhenki abazobe beshila ukuthi hayi thina singanikeza le mali sininikeza ke interest engaka kanjalo. So ke ngizama ukusho ukuthi ke labo abazama ukuphendukezela lolu daba bebe behoza kwethu njengamakhansela abantu nje abadlala ipolitiki eshibhile ngoba phela babe khona sifanda le capex ka-2022-2023. Lo masipala uphinde wacacisa ngezinto ezithinta amanzi kanjalo nokucishwa kwagesi okuqhutshwa inkampani yakwa-Eskom. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Imeya kumasipala waseHouse amaphathina esifundazwe KwaZulu-Natal uSibusiso Kunene uthi umphakathi kuzomela ukuqonda ukuthi inkinga yohlelo lokucishwa kagesi inomthelelo ngokuphazamisa iziphehle ezisabelisa amanzi ezisebenzisa ke ugesi. Umntimandi usho lokhu kulandela isikhalazo samalungu omphakathi wakuWard 2 songabi nawo amanzi osekuthatheka isikhathi eside. Ziyande ikhalazo kwemphakathi yahlukene kulesi sifundazwe ngenkinga yokushoda kwamanzi. Izakhamizi kumasipala eHouse zingezinye ibhekene nalenkinga. Ongomoya wakule ndawo uthi ukunqamuka kagesi ikona nomthelo omkhulu ekuthena amanzi aphazamiseke. Sinayo kakhulu inkinga yamanzi nathi njengeDanawosi njengoba ugesi uhlupha nje kuthiwa of 8 hours uhambe 10 hours. Mawungekho ugesi amaphampa awasebenzi. Makubuya ugesi ubuya ngokwehlukana. Ubuye emaphampini ungabuyi lapho kufuneka uphusheke khona kuma reservoir. Nalokho kusaqhube inkinga iye phambili. Izakhamizi izitho ukukhathazayo zizizwa nganakiwe mangabe zibika kanye nokubhekelelwa ngamalolo amanzi. Amajuba district municipality hasn't helped us in any way. It's been 4 days since we had water. There's no water tankers coming in our areas. It's extremely hot. People don't have water, no water for the sanitation. And our DA councillor for our zone is not here to help at all. Everyone, including the councillors, know everything that's happening in Delia Street. I notify them every single day when we don't have water. But all they can say is that they're going to send water tankers, which never come. Maybe last week we didn't have water for a total of 9 days. Out of the 9 days, only 2 days the water tanker came. Ukunene uthi miningi imizamo abayenzayo ukulekelela ngamaloli athola amanzi njengoba
bewathola ngumasipala isifunda eMajuba. Sinenkinga enkulu kakhulu lapha ku Ward 2 eDanawosi ngoba bona banama toilet ezindlini. Mangaba amanzi engekho kuba impela isimo esibi kakhulu. Kodwa ke siyazame ukuthi sibalekelele ngayo yonke indlela ngamanzi ekutheni noma ngabe phelile alingaze lishona ilanga engazange aqhamuke kuwo wonke umuntu amanzi. Sinama truck ke aqhamuke eMajuba ekuyiwona alekelelayo kakhulu. Sigcine siwandisa nje kusuka ngoDisemba sathi ukwandisa impela abamaningi kanti nathi eDanawosi mase kukubi ngempela siyangenelela nathi ngoba sinathi sinayo ama truck amanzi eDanawosi. Debogo Sibisi ngiseDanhauser. Ukapteni weqembu leRichards Bay FC uSiphamandla Mtolo uthi umdlalo wabo womkhaya abazodlala neqembu loSuthu Mabheshankona Amazulu FC angeke baweye ngoba kuhlezi kuumdlalo obaluleke kakhulu ngaso zonke isikhathi. Ekhuluma neziko lezindaba le1KZNTV uMtolo uthi bazosebenza ngozikhandla ukuze baqoqa amaphuzu agcwele kulomdlalo. Intaka izobe ibekelwe amazolo ngesonto komkhaya we-DStv Premiership phakathi kweRichards Bay FC kanye namaZulu FC enkundleni Kingswell Stadium eMlazi ngokugamanxa kwehora lesithathu ntambama. Ukapteni wamaNatal Rich Boys uSiphamandla Mtolo uthi lo mdlalo angeke bawuthathe kancane kodwa bazokwenza konke okusemandleni ukuthi baqoqa amaphuzu agcwele ukuze baqhubeke nokuhlala endaweni yesibili ku-DStv Premiership. Into ebaluleke kakhulu kuthina njengoba siyodlala namaZulu okuyi-KZN Derby siyazi ukuthi igame yethu yokugcina namaZulu ayisemabhida sawadla ngo1-0 siyazi ukuthi manje azophuma ezoyimisela ukuthi ekwazi ukuthi nawo elwele isithunzi sawo njengamaZulu kodwa nathi ke usifuna ukumaintaina iposition esikuyona seRichards Bay siqhubeka indlela esenza ngayo sikwazi ukuthi sicollect ama point especially sisekhaya lokho ekhaya sifuna ukuphuma elutho. Kanjalo nomqeqeshi waleli qembu Pitso Dladla uthi bazoya kulomdlalo bezimisele kakhulu kwazise umdlalo womkhaya uhlezi unzima. UDladla uthi bazosebenza ngokuzikhandla kwazise bazobe bedlalela enkundleni yabo. Engakusho silindele umdlalo onzima kakhulu angikholwa ukuthi futhi mhlambe thina njengeteam engomakoti ukhona umdlalo oyokwebe sithi ulula kodwa ke lo umdlalo ohlukile njengoba kuyiderby futhi kuzomela sikubeke ecaleni emphumela yango first leg sithathe lo mdlalo njengomdlalo ohlukile umdlalo ozobe kumdlalo ozobe usekhaya eKingswell Stadium lokho kufanele futhi ukhombise nakuthina ukuthi sidlala ekhaya yes singomkhaya kodwa iground ifanele lwenza umehluko. iNatal Rich Boys inamaphuzu angamashumi-amathathu emva kwemidlalo eyishumi-nesikhombisa kanti ihleli endaweni yesibili bese kuthi uSuthu inyoka elihlazana yona ihleli endaweni yesishiyagalombili ngamaphuzu angamashumi-22. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Ake siphinde futhi sithi shelele itolo sobuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona ihloko esithi ize besihamba phambili namuhla. uNdosi uthi indida ePhoyisa elibulewe cishe zahluthana kweDA E-Luthuli House kanti kuvulwe ibhuloho leigidi eMtshezi. Ake sibheke enkosini yazomnotho. Iranda kuleli bezo 17 rand 17 cents kuyidola laseMelika libe ngu-21 rand 17 cents kupondo waseBrithani libe ngu-18 rand 72 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,054.50 ounce kuthi intengo kawelo ongahluziwe ibe ngu-$86.13 umphongolo. Ake sibheke enkosini yezemidlalo. Silokho siqhubeke njalo nokubagudluza abasemzileni waso isitimela seMamelodi Sundowns njengoba kilivule kakhulu kuyigebe esicongweni ngokushaya iTS Galaxy ngamagoli 2-1 kumdlalo weligi yeDStv Premiership obuyizolo kusihlwa. Amagoli abafana besitayile avalele nethini nguRashin Deruk kwathi lesibili ashaywe impunzi uPeter Shalulile ngesiwombeke sesibili kanti lokubika ekhaya iTS Galaxy livalele nethini uJakarija Traore obekuyipenalty eyenzeke esikhathini esengezwe nguNompempe. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka.
Nina benyathe emnyama kanti abejame ngomkhonto phezu komzimvuba amamponda isaba ukuyehlela ziyaguqa la kuze kube ngokusasa.